Ukhathazekile umndeni wakwaBhengu eMakhabeleni ngesihlakalo sokudlwengula kwendodakazi yabo kade ibuya emkhosini womhlanga enyokweni kwaNongoma ngempela sonto. Ubaba womntwana ophinde abe induna yesigodi uJabulani Bhengu uthi kubuhlungu njengoba leselo senziwe ngumuntu obenguthisha aphinde abe ngumuntu wasesigodini sabo. USiboniso Dlomo bevele enkantolo yemantshi yasekhombe namhlanje kanti uzovela emva kwezinsuku eziyisi7 nokuyilapha azofaka khona isicelo sebheyili. Njengoba ingane ihamba ngomkhosi womhlanga ithe isibuye emkhosini womhlanga kwakufanele ukuthi ngoba ifunda esikoleni kuthiwa ibiza imali behle eGreytown ngibehliswa amatekisi kade bathathile basemkhosini womhlanga ngase ngiyicelela komunye uthisha okuthisha ofundisa khona ibiza imali kodwa ngokwendawo owangakithi eMakhabeleni uSiboniso Dlomo abese ngimcela ukuthi ngicela ngisiza ngithathelele ingane ayibeke emqashweni kuzivwe ngakusasa ngomsomluko iye esikoleni. Wabe sevuma-ke kahle njengomfana ngimjwayele nengimthembayo owumzala wayo ingane ngoba ingane izalwa uMadlomo. Ngangithatha ngalokho nje ukuthi umuntu ofana ukuthi umuntu wasekhaya indlela ekuyiyona ngibona umhlaba ungiphelele nje ikakhulukazi ngoba ingane idlwengula iphuma esifungweni sayo somntombi kodwa mayizoticilelwa phansi umuntu okanje ebengimethemba angazi ukuthi ngizothini. Ngidinga nje usizo kuba bonke abangakwazi kuba nosizo nokulekelela ngoba nje impilo yami ngiyibona imile ngize ngifisela ukuthi ngcono mhlawumbe kuvele kwafa mina ngcono. Ngibhlungu umntanami kodwa ke bese ngathanda ukuthi umthetho udlala indima yawo wenza ubulungiswa. Mayeboshwe yize umntanami engeke sabuyela esimweni kodwa ke mhlambe mengaboshwa kuyoba ngcono. Una nje angazi ngathini akamukeleki kodwa ngiyazama ngoba ngitshela ukuthi angimele angibone ukuthi ngikhathazeke kakhulu. Lesi engingafisi mina ukuthi ayithole ibhayili ngoba ngabe ngizoyibangela ukuhlupheka mangathiwa futhi ngimbona ehamba la ngaphandle. Ngingajabula uma lento ayenzile umthetho ungaba namandla kube nobulungiswa obuphelele ukuthi uma ukuthi kwenzile ngempela athole isitsheziso esifanele nami esiyongikhulula kanye nengane ukuzikhululeka.